Sanibona. Niyaphila bafowethu. Ngihlasona bhuti. Ngiyasidabula. Ey. Bafowethu, umfowabo bese lo bingelelayo. Ngijabule kakhulu ukunibona bafethu izolo eThekwini. Izolo eBhishi ngijabule kakhulu ukunibona. Yazi ukuthi excuse me, angazi ukuthi ngingabonga ngithini. Kodwa nje kulabo esikwazile ukuthi sibonane nabo. I was so happy. Sabonana, sashutha, sanyipha. Kuningi bafethu. So nje kwesibonane nabo. Ngiyabonga. And ithombe noma ngabe isithombe sikushayela izolo. Noma ngabe isithombe noma ngabe ivideo sikushayela izolo. Feel free ekuthenini ukuposte ungithege mangibonile notification ngizolike ngerepost. Also eziningi nezithombe zabantu ezilana efonini yami Nkosi yami. Jehova ongcwele. Inqwa ebo. Yabona ama video. Ngiyonibiza mhlazana ngikhokhela iCloud wami ngithi nani nikhona la zani nizokhokha. Andala kodwa nje onesirous notes guys. I was so happy ukunibona ngobuningi benu futhi like akunakalanga kuke ngingazi ukuthi kuhambe wrong, everything ihambe nje kahle. Angiphilile kahle umuntu umemeze kakhulu izolo. Hayi ukuthi angiguliswa okunye, angiguliswa okunye. Ukumemeza nje okade ungishaya bengilo ngimemeza. Sawubona mhlonishwa. Yebo siyanjabulo kunjani? The Dimple 01 Dabule Sinkwa. Simphiwe. How's it lapha? Uzozanini egoli. Ngizoza ngikudala egoli mfethu. Yazi ukuthi sekuyangidinga ukuthi ngiye khona ngoba manje engazuthi nomndeni wami eminingi khona lapha ibandla. So nje ngizoza kwegoli ngikudala. Ngizothi inkabi yami uDash. Mase ngiyaqhamuka lapha. Awusumoyo wodwa. Ngishayile ikani lekhokhi bafethu ngizabuyisa amandla. Isikhathi ngiseBhishi wakithi. Kade ngiko South Beach nje izolo ngadlula kuSibayeni. Ngihamba with my boys. Untando Shozi, uSiyabonga Gwala, lo wamayidululu, Andile Rockets. Yabona nje sigcwele ngoba ngabalanda nje abafowethu le kuma fledge lapha ngathi asiyene eSibayeni. Ningifake inyawo nginento engifuna ukuyihambisa lapha ebantwini bangakithi. Yayibo lonto. So nje bafowethu akukho okutheni Nkosi yami. Ngijabulele ukunibona. Again eshuthile nabo beposta bengicheke. Nibe nosuku oluhleke nami ngiyoqala usuku manje. Bengithi angibe live nje just ukuthi nginibonge. Asike sizuthini lo muntu. Ubuya nensindalo. Hayi ngathi alifuna ukungena iqhawe. Ngathi alifuna ukungena iqhawe. Magumede kunjani? Ngicela wenze lento yakho. Yiphi into yami? Yiphi le into yami? So bafethu, that's it bangani bami.
Yeah, nginifisela ngathi ngano December omuhle bafethu safe usibheke Christmas manje. Instead ukuthi sidle oma choice assignment, angithandi ukuthi sidle okhaleni lives. So nje niphephe bafethu. Yes, uyazi ukuthi ave ngekho good when it comes to amagama akhayo. Bayibo lonto. So nje yaba bafethu nibe grand, uWC lo.